Thokozani bogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlabe uMabunda omuhla kacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Igojana lamanzi uVusimuzi ovusa imizi yamanye amadoda. Bogogo nomkhulu namhlanje sibheka indaba ethi mayihlanganise izinto ezimbili, izinto eziwu-2. Sibheka indaba ethi umuthi versus isiwasho. So la phambi kwami ngiphethe umuthi, iziwasho lezi zo-2. So namhlanje sibheka ukuthi ukuphi umehluko phakathi kwesiwasho nomuthi. Esikhathini esiningi uzothola ukuthi kukhona abantu abadala abangafuni umuthi. Abafuni muthi nje sidalo nje vele bafuna iwasho futhi noma mhlambe kungaba yinto eyamanzi nje vele ukhulekela amanzi kuzoba right. Abanye vele uthola ukuthi vele hayi bahamba bawokhokhovula nje vele bona bazifunela umuthi. So into engifuna ukuthi sidlulise la nokuthi kilo ofuna umuthi obeka ukhokhovula engabe iwasho ziyosebenza kuye na? Ingabe uma ngathi usebenzisa isiwasho sizosebenza kuye na lo muntu loyo? Sengichaza ukuthi lelo dlozi lelo elithi hayi thina vele sahamba vele nje vele siwudla umuthi siwudla vele sivele nje vele umuthi sasingawuboni ukubona nje sasiwuvithiza nje vele siwazi ukusuka nokuhlala. So manje ngifuna ukwazi ukuthi wena umuntu ophilayo emhlabeni uhambe uye kumthandazi ingabe uzokwazi ukuthi usizakale na? And then lowo mbuzo loyo ubuyela kilaba beyiwasho. Umuntu athi hayi thina sihambe vele emhlabeni sizisebenzela iwasho, umuthi vele cha sasingawusebenzisi thina umuthi. Yebo siyazi ngomuthi, siyazi ukuthi umuthi wawukhona emhlabeni, siyazi ukuthi umuthi vele uyimvelo kamveli nqangi. Manje ke ingabe uzosebenza umuthi kilabo bantu babesebenzisa iwasho na? Ngoba masihlola sihlangabezana naleyo nkinga leyo ethi umuthi ugogo wakho noma umkhulu wakho wayengawufuni umuthi noma mhlambe yena uprefera isiwasho. Ingabe uzosebenza umuthi na? Nanoma ngabe umuntu wayeprefera umuthi instead wayesebenzisa umuthi, then isiwasho sizosebenza kuye na? And then i-question, i-answer yona ilula kangangokuthi i-answer ubulula bakhona buthi wena muntu oyohlola, and then ngichaza ukuthi ungahamba wena muntu obekasebenzisa umuthi mhlambe ekhaya kini vele kwakuyinyanga kwakuyizangoma. Usenako ukuthi uhambe vele uye emntwini othandazayo, and then lo muntu loyo uzokwazi ukuthi akusize nanoma ngabe imithi kwakuyiyo esetshenziswayo, kodwa ukusizakala khona vele uzosizakala vele ngoba ufike emntwini osebenza ngabantu, ufike emntwini oqhumana okwazi ukuthi aqhumane nedalo. Vele kusenokuthi umuthi noma isiwasho sisebenza. Yabona? So nawe muntu othi wena hayi mina ugogo wayesebenzisa iwasho, usenokuthi uye vele enyangeni. Then ngoba inyanga iyakwazi ukuthi iqhumane nezidalo zakho, usenokuthi uhambe uyohlola. Ingani ngoba nanoma ngabe kuthiwa ugogo wayengafuni umuthi, kodwa nanoma ungaye enyangeni eqhitha amathambo, kodwa iyakwazi ukuthi i-communicate naye ugogo amtshela athi hayi lona uyadelela, lona uthanda abafana noma uthanda amantombazana. Kuyenzeka lokho, akakuvimbi lokho ugogo ingani. So manje ke i-point lami lisekuthenini wena muntu oprefera iwasho, inyanga isenako ukuthi ikwenzele ikubusisele amanzi, ngoba ngisho ukuthi esigodlweni kukhona into ethi mayifane nale.
So manje mayifana nepelepele ifana nechilisi peri peri, then kusho ukuthi vele wena usenokuthi usizakala, ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu athi bathi mangiye emntwini osebenza ngamanzi ngingaya emntwini oyinyanga. Manje mabangekho abathandazi kuleyo ndawo leyo uzohlala ungasizakali. Manje ke angikho against bogogo nomkhulu. Into engisho ukuthi mina uma usebenzisa uyakwazi ukuthi usebenzise umuthi instead of isiwasho. Ngani na uma inkinga ikuyinkinga enkulu, kuyinkinga ethi mayifane nokuthi wena kudingeka umuthi o-strong la kuwe ukuze kuphume ezinye zezinto mhlambe iy'lwane, then umuntu angakwazi ukuthi aqele leyo nyanga leyo noma isangoma siyakwazi ukuthi siqele ey'dalweni zakho ukuthi ngicela ukuthi lo muntu ngimsebenzisele lo muthi okwanamhlanje, then ngizothi mase ngiceda ukumsebenzisela lo muthi bese khathi ngimnikeza iwashi noma ngihamba ngiyomfaka emanzini, ngoba kuyadingeka vele ukuthi asebenzise lo muthi ngoba uwumuthi ozokwazi ukuthi ukhuqulule yonke into engaphakathi kwakhe noma mhlambe ngaphandle, yabona endabeni zokugeza. So naye lona wewasho uyakwazi ukuthi naye umsebenzisele iwasho instead of ukuthi umuthi uvele usho nje ukuthi ngicela ukuthi ngimsebenzisele lawa manzi lawa, ngicela ukuthi ngimsebenzisele lezi washo lezi, ngoba kuyinto vele ebalulekile ukuthi kumele isetshenziswe ngalesi sikhathi. Siyacela-ke nina bokhokho Vula ukuthi bese niyabekezela nethi lo muthi ukuthi lo muntu akwazi ukuthi asizakale, ngoba njengoba afike la ekhaya ufika nje uthunywe yinina enemthumile la ekhaya. Siyacela ukuthi bese nina niyabekezela nje nisiphe amandla lesi siwasho, nisiphe amandla nisebenzisane kanye nisebenze kanye naso lesi siwasho leso bese umuntu uyaphila. So indaba yokukhetha ngoba kufana nami ngiziphethe ezo-2 lezi zinto, njengoba ubona umuthi ubona isiwasho, vele kunjalo ngiphethe umuthi ngiphethe isiwasho. Manje-ke into engiyichazayo ukuthi umuntu uyasondela, angathi hhayi lona ngimbona uchitha amathambo angiyi kuye, cha, ukusizakala uzosizakala ngoba futhi namanzi awumuthi, umfula uwumuthi and umfula uyisiwasho futhi. So uma nje inkinga yakho kuyinkinga vele ethe ukujula, siyakuthatha sikufake emfuleni, kodwa umfula uwamukelekile, uwamukelwa yiwo wonke umuntu, ngisho ukhokho Vula, ngisho umuntu obekasindisiwe osindisiwe, ngisho umuntu obekasebenzisa iwasho namanzi nomthakathi uyangena emanzini, ngoba amanzi ayimvelo. Amanzi nesihlahla kuyinto eyi-one, into engahluki, kodwa nje ngoba manje vele amanzi into esheshayo, hawu siyakufaka sikukhiphe uphume umuhle. Futhi siyawusebenzisa umuthi instead of isiwasho ukuthi uphile ugeze ngaphambi kokuthi ungene emanzini, then mawuceda bese siyahamba siyogeza lowo muthi loyo emfuleni. Uyayizwa lento? So uyakwazi ukuthi usebenzise isiwasho bese siyahamba siyogeza leso siwasho leso emfuleni. Mase sigeza isiwasho sigeza isiwasho noma sigeza umuthi emfuleni, sigeze nawe usale umuhle. So lezi zinto lezi ziyahluka kodwa azihluki kakhulu. Usenokuthi usizakale ngazo zoyi-2 lezi zinto. Ngingasebenzisa isiwasho ngisebenzise umuthi, kodwa-ke if isiwasho asifuneki, if umuthi awufuneki, kodwa amanzi i-all rounder. Amanzi wasebenzisa nanoma ngabe kutheni. So bengithi mangidlulisa lapho bogogo nomkhulu, igama Vusi Mabunda, ngitholakala eGermiston ku-084 972 9634, 084 972 9634. Thokozani.